Ngingukhansela uZandile Gumede, imeya yomkhandlu weTheku. Njengoba sesiphetha lo nyaka omuhle, sibambisene kahle nakanzima nabasebenzi balomkhandlu ukubuyisela isithunzi sabantu abaningi baseThekwini abekade banganakiwe kusukela ezikhathini zobandlululo. Siyajabula ukuthi ngonyaka ka-2018 siphinde saphokophelela phambili ekutheni izidingongqangi zabantu zenzeke ngendlela efanelekile. Ngicela ukuthatha leli thuba nginibonge ngokuziphatha kahle kwenu ngosuku lukaKhisimusi. Izandla zidlula ikhanda. Asiphinde senze njalo mase siyohlukanisa unyaka ka-2018 singena ku-2019. Njengoba sizoba nokhetho ngo-2019, ngiyanxusa nokuthi siqinisekise ukuthi sibhalisela ukuvota sonke njengabahlali basedolobheni leTheku. Ukubhalisela ukuvota kubalulekile ngoba kusilekelela nokwenza uhlahlomali lwenu ukuthi lwaziwe ukuthi nibangaki kuleli dolobha ukuze sithole nesabelo mali esifanelekile kuhulumeni wesifundazwe nakuhulumeni kazwelonke. Mengabe usubhalisile, ngiyanxusa ukuthi ngomhla ka-26 nomhla ka-27 January 2019 uhambe uyozibheka ukuthi uyavela yini ohlwini labavoti. Uma ungaveli, uzibhalise. Uma ungakaze ubhalise, ubhalise futhi kabusha ngokufanelekile. Siphinde sinxuse izivakashi zethu ukuthi zibe amanxusa eTheku ngokuba balimakethe leli dolobha lethi elikhulukazi nelihle kangaka nelisebalezweni lomhlaba wonke. Nizibonele bavakashi ubuhle bedolobha lethu leTheku. iTheku indawo yezokungcebeleka. iTheku indawo la sikhuluma khona ngamabhizinisi. iTheku linabantu abanobuntu. iTheku linamahhotela anokudla kumnandi. iTheku elethu sonke umhlaba wonke ufuna ukuza eThekwini. Akusho mina, kusho abakamesa abazimele abahlonze ukuthi iTheku kuwona wonke amadolobha yilo elithandwa abantu kakhulu. Ngikhuluma nani nje abantu bonke baseNingizimu Afrika nangaphesheya kweyilwandle beze eThekwini ngobuningi babo. Lokho kusho ukuthini? Ukukhula komnotho. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi bazoheha nabanye beze kuleli dolobhakazi kethu ukuze ekugcineni sithole amathuba omsebenzi. Nginifisela nonke unyaka omusha, omuhle, onezibusiso, ozifisela kona nami ngikufisela kona. Nibhiyoze ngendlela efanelekile, nibeke ukuphepha kwenu phambili. Khumbula, ungalinge usebenzise uWhatsApp ube udriver. Ungalinge uphuze endaweni engafanelekile. Kunezindawo la zihlonze khona ukuthi abantu bazijabulise. Ezokuphepha zizobe zibuzwa kuthina lapha eThekwini. Sengathi zonke izifiso zenu, umphakathi wonke enigcwele leli Theku, idolobhakazi lenu elihle, zingafezeka. Halala eThekwini, halala.